Mangikubuza phika kanye uvume kanye. Okay. Okay, usuredi. Uyangichithela sithe? Cha. Ngabe ngiqambela mang? Ha? Cha. Ngithe kumele uphike kanye. Ngenzile nje. Uphikeka u2. Kanjani? Asiqale phansi. Uyangichithela sithe? Cha. Uyangikhohlisa yini? Cha. Ngithe kumele usho ucha owodwa kumele uvume manje. Okay. Ucha owodwa noyebo kanye. Uyangichithela sithe? Cha. Ungiqambela manga yini? Ukwenzela lokho? Ini? Ubungiqambela Into manga. obuyisho wena nje leyo ukuthi angivume kanye ngiphike kanye. Bengishilo vele wena umqambelelana manga. Ngiqambele amanga ngani? Ngokungithithela ungithithelelani? Angikuqambeli amanga. Ngempela ngoba phela uvumile. Kusho wena ukuthi angibovuma. Ubusengaqala ngokuphika bese kugcina ngokuvuma. Kanjani? Asiqale ekuqaleni. Okay, uyangishithela sithe? Ngabe ngiqambela manga? Cha. Awe master ngobe uthithelelani?